bethu izandla. Haleluya, siyabonga bathandekayo. Sisukumisa okumela esingabo uMiskele. Asithi thanti nje, asilandise alaba bazalwane esime ngabo namhlanje bakabonga uNkulunkulu. Bababonga uJesu. Amen. ungathi komuntu
Ubaba Dlamini umzala
asebephenduka bonke abantu abadluli nobamdlamini bangene ebandleni lethu. Awu, amen. Sizalwa nje nobamdlamini njalo ebandleni elilodwa laseNew Free. Sabusiswa kwawo. Amen. Kulo msebenzi othathayo kaMaseko angifisi ukuthi kuyithole usubonga ubamdlamini ngalo msebenzi. Awu, amen. Ngoba lithi izwi lenkosi kuJeremiya ungakabikho noma useseswini ngakwazi ngakugcoba. Awu, amen. Ubamdlamini usenza umsebenzi manje umuntu ngeke ezulwini azogcoba. Manje kufuna kube nesandla esizokubeka. Awu, amen. Amen.
ukuba mina sengiyani. Amen. Amen. Kodwa ngisekuthanda. Kodwa uzalo wakho ngokuzazi. Usekuwaiting period. Ubaba sekudesele yamthatha iminyaka ngapha u4 kwemshado. Hayi ngoba simzonde bazalwane. Kodwa ngoba sifuna ukuthi enze kahle. Angithi ukukhona ukweba ukukhona lokho ngabantu bakalela. Futhi bangale yamthemba bonke akushoyo kuyakuza. Manje masizomisa umzalo lesingamethembi. Bangcwele, ngikhethe ukubugaba. Ngathi akazobaba kimi. Mangabe ngishonelwe ubaba emhlabeni. Ubaba kabani kamoya. Bese ngikubona umzali. Emhlabeni isudi la. Kodwa ukumbusisa nje emazalo. Ukumbusisa ukugcwalisa lokho afike na hayi phela siyambusisa inkosi siyabonga ukuthi lo mntwana wakho ukhulile lo mntwana wakho usenza kahle inkosi siyabonga ukuthi ubuya la uya khona usahamba kahle namanje akaqhubeke enze kahle namanje akaqhubeke ahambe ngalawo manje awanikezwe ukukhula kwakho sisi uyodelela yena uBhangcwele. Amen.
uthini ukathi? Awu amen. Mina kugotshwa nonke niyazi okuvela kuye. Ubani? uNkulunkulu yise, uNkulunkulu ndodana, uNkulunkulu moya oyingcwele. Asifune indoda ezosibangisa. Ufanele. Ufa nini? Asifune indoda ezosibangisa. Awu amen. Lalela lokugotshwa. Lokugotshwa ukufumana kusimakade. uNkulunkulu ogcoba abantu. That is why umuntu makafika kule nto ufike efumbethe. And makafumbethe usuke efumbethe imbazabani izinto uNkulunkulu amphathise. Ufakazi walokho sinomzalwane uJeremiya. Lithi iBhayibheli lomzalwane eseseyihlwile. Uma eseseyihlwile singasho nemhlaba kuyasaba khona ingane ukuthi wayesajabano yise lena esitradini esabeka ihokhelweni kuye kodwa ke lithi iBhayibheli wamazi namhlabeni esibelethweni usimakade wasibeka isandla. Awu amen. Today must I go. Sizogcwalisa nje. Lokhu uNkulunkulu akubeka.
Wenango